Ibona labo. Laba ngiyabazi laba. Ibona laba. Labi laba babeseceleni kwalaba bebesithanda laba ngiyabazi mina laba. Laba sengathi bona laba. Ilaba babedlela umona laba babeseceleni kwalaba babesithanda laba ngiyababona mina laba ibona laba. Amagama esesibakhulu esesiwakhuluma kubona kwangathi abaweze ekubeni bephila ngabo laba ibona laba abanye babo laba. Shiya ukuthi ubabona bebancane wena laba. Baningi kakhulu abanye sithule siyababuka siphila nabo. Abanye sithule siyababuka sakhipha izintambo sebesifakile emqaleni ngenxa yamagama ethu laba baphila laba kungenxa yethu laba. Libala ukuthi bancane laba. Baningi kakhulu ngiyakutshela mina. Laba ngiyabazi mina laba laba ungangitsheli ngalaba. Abanye babo laba. Lokho thina sithule ngoba singakwazi siyakwazi laba. Abanye baba babeseceleni lapho. Kuyeke ukuthi bakugodlile lokho enhlizweni zabo kodwa deep down ngaphakathi bayazi ukuthi baphile ngathi laba. Amagama esiwasho kubona bona ayabaphilisa kodwa kunzima ukuthi basitshene ukuthi sengathi sesingaphezulu manje. Laba abanye babo laba bayeke wena bayitshena ukuthi sasazi thina sesiyakwazi lokho. Amagama esiwakhuluma kuwona iwona abaphila ngabo pho kungani bona behluleka ukusitshena thina ukuthi baphila ngenxa yethu. Iyekeni nina lento yenu. Iyekeni nina lento yenu yokufela ngaphakathi ekubeni thina siniphilisa. Sivumeni siyikhokho thathani nabo o5 sesizinja manje. Nina niphila ngenxa yethu. Uyazi laba abanye babo laba yeka wena ukuthi ubona imvushwana baningi kakhulu. Mina ngike ngababona nasekuqaleni beyihlangeza beyihlangeza abanye behlehla nyova mangabe sikhuluma nabo bengafuni ukuphumela obala. Thina sesiyazi nokuphila nezitha sikuqala ngani kudala sakuqala abanye babo sihamba nazo kuyimanje kodwa sithula sisho lutho kuphela sidiliva amagama kubona kukubona ukuthi bayaphila noma abaphili yini. Musani ukusithwesa amacala thina. Lezi dumbe eziphansi ayifanga ngenxa yethu thina kukubhala amagama sinikeze ukuthi uyaphila noma awuphili kukuwena lokho. Nawe ke wena ophilayo vele obala phela ukuthi uphiliswe yithina lamagama ebesiwasho kona pho kungani ungafuni ukuvela obala. Hayi bo kahleni baningi kakhulu labantu lapha. Abanye babo bacashe ngakubona lapha. Kodwa lapha mina ngiyabazi lapha.